12. Ngakho ke naye uJesu ukuze angcwelise abantu ngegazi lakhe. Ukuze abangcwelise abantu ngegazi lakhe. Wahlupheka ngaphandle kwesango. Kwafanele afele ngaphandle kwesango. Verse Kuthiwa lezi ilwane zayibulawa ngaphandle kwethabanakele. Ngaphandle kwekam, ngaphandle kwethabanakele. NoJesu ukuze agcwalise imbhalo kwafanele alahlwe ngaphandle kwakam, ngaphandle kwethempeli. Alahlwe abazalwana, alahlwe ngabantu. Ukuze kugcwaliseke ukuthi indodana yomuntu kufanele igwazwe abantu bayiflathele. Kanti ngenkathi bayiflathela abazi ukuthi baflathela uNkulunkulu ozoletha ushintsho olungakaze libonakala emhlabeni. Qhubeka Faye. Verse 13. Yebo. Masiphumele kuye ngaphandle kwekampa sithwale ihlazo lakhe. Lalela mawusuthole yena uJesu awuhlali kwi-crowd. uNkulunkulu akahambi nomuntu ohlala ekam nabantu. Ingakho phela uSawuli wahlangabezana nenkinga. Waxabana noNkulunkulu ngoba wayewumuntu wekam. Wayethanda uku-appreciatewa ngabantu ngaphezu koku-appreciatewa nguThixo. Mawufuna ukuhamba noNkulunkulu bashiya abantu. Funda ukushiya abantu. Futhi ungoba bashiya abantu uNkulunkulu uvamise ukukushisa ngenkani. Avume bakulimaze kanti akakubulala ufuna ukuthi usuke ekam ukuze uhlangane naye. Qhubeka Faye. Verse 14. Ngokuba lapha asinamuzi omiyo. Yebo. Kepha siyawufuna ozayo. Ngoba njengoba uthanda laba bantu nje elakhaya likho la. Khikhaya lisemazulwini. You are a foreigner on earth. Izinto lezi kufanele uyi-understand ukuthi njengoba uphila nje nomndeni wakho malikhala icilongo umndeni wakho uyohlukaniswa nawo. Uma bengamazi uJesu uzohamba uye ekhaya lakho la ngempela. Musu kuphila emhlabeni engathi you belong on earth. Uzuhlabela amadlozi ngoba udabukela umndeni wakho. Ngizothina emndenini wami bathi asiyohlaba bazongilahlela eminyango. Lalela kungcono bakulahlele eminango unqako amazulu kunokuthi ulahlwa amazulu unqatshwa abantu basemhlabeni bakunqake bakugcine. Lalela kungcono bakuthuke bayitshela ukuthi awubelongi kubona. Kodwa ubewazi ukuthi uThixo wasezulwini uma kubheka uyajabula uhleka yedwa. Kunokuthi unqakwe umndeni wakho ngenxa yokuthi udayise ngevangeli. Hey labo shatha labo saya. Jesus. Wathi umefu uJesu zashintsha izinto. Sajika thina sababa priest. Lalela ngenkathi abethelwe siphambanweni lithi iBhayibheli ngifuna ubambe lento. Wahlatshwa hlangothini. Wahlatshwa enyaweni. Wahlatshwa ezandleni. Bathi beyiqediwe wathi ngomiwe wafaka umqhelo nameva. Laqonsa igazi laze laphela liqonse laphi emhlabathini. Bamba. Umhlabathi is the source of your flesh. Uma uNkulunkulu afuna ukulungisa izinto ulungisa isource. Ma uNkulunkulu afuna ukuthi emva kweminyaka u2014 2017 amandla egazi still operating. Kwafanele igazi lingaweli phezu kwabantu kodwa luwela phezu kwesource yabantu. Hallelujah. Mighty God. Jesus. Mighty God. Hallelujah. Kwafanele igazi lihlangane nomhlabathi. Umhlabathi ubumbo lwakhe umuntu. Ukuze bathi uma bezalwa ngoye 2014 uma befika besindiswa lela gazi laphalala in the same Gethsemane or in the same Golgotha. Lela gazi laphalala liphinde libe namandla okuphinde lisindise. Jesus. Nango 3020 liyobe lisanamandla okuphinde lisindiswe. Jesus. Ngoba inyama iyazi ukuthi ubani onamandla phezu kwayo. 2 Simange senzeka
kwase kudabuka isihenqo lithi iBhayibheli ngesidabuka kwase kuba yibika kithi ukuthi sesingaba priest lithe izwi likaNkulunkulu ithempeli liphakathi kithi sonke manje ukusho ukuthi ngenkathi efa uJesu ithempeli lasuka langaba physical laba umoya wamamkela uJesu langena ithempeli wamamkela uJesu langena ithempeli wamamkela uJesu langena ithempeli umzimba wakho waphenduka waba ithempeli leli thempeli ligcine bani na ligcina uJehova Sebawothi lalela mawuhamba emgwaqeni musu khambisa komuntu olahlekelwe ulayini you have to understand who you are. You are the temple, the holy dwelling of the living God. Wena kuphila ubuthathu bamazulu phakathi kulomzimba ophuma emjondolo kumzimba ayanizwa ngisho ngathi ulala embhedeni oyisikebhe sithandwa sami wena uyithempeli phakathi kwena kugcwele uThixo kugcwele uNkulunkulu uqaba lwakhe uma ingelosi ingena emjondolo zingena embhedeni oyisikebhe zifike ibona uThixo wamazulu ehleli phakathi kumuntu hela boshatha khasaya hela boshatha khasaya. There is nothing ordinary about you. Mawuhamba wena kunengelosi ehamba phambi kwakho eceleni kwakho emva kwakho zilungisa indlela zohamba kuyona zihamba ishaya igard of honor ngoba kuzonyathela amazulu zime imoto yakhe imihamba emgwaqeni. Thank you, Jesus. Yela boshatha khasaya zishaya igard of honor zibheka i-accident ingakephi. Woo! Yazi ukuqhunyelwa yithayi ubheke eThekwini ublame uNkulunkulu kanti ingelosi iqhumisa ithayi lakho ngoba ibonile ukuthi mawufika wena ePortshepstone khona imoto ezoqhamuka ngapha ishayisa imoto yakho yaqala isikhathi ingelosi yathi ake ngimbambezele yaqhumisa ithayi. You are busy complaining kanti khona abakusevayo. Urakashata labosaya. Hey! Hey! Kunyathela amazulu eKokstad. Kunyathela uThixo ekhwele phezu kwentombi, ekhwele phezu kamama, ekhwele phezu kababa. Noma sekuyikhehle lidala, noma selihamba lingasabona emehlweni, kodwa kuhamba amazulu ngekhehla. Jesus. Yeah. There's nothing ordinary about us. When ungangibheka ungishebe kancane njengamanzi ophutha kanti ingelosi uma zingibheka zithi awundlala ifa yezulu wavuka ekseni wavuka ekseni. Hallelujah. Usathana abamba imithi ngathi uphinde wavuka lo muntu ake siphinde siyozama ukumbulala athi uyafika amazulu ahamba ngawe ingelosi zilwe. Oh, Jesus. Hallelujah. Khona la ngiyakhona